Uma usufikile-ke esibhedlela uhamba nephoyisa, thina esikwenzayo njengabahlengikazi nodokotela, usuke usuzo-check-wa-ke ukuthi njengoba umuntu ekuhlukumezile ngokocansi, akakuthelelanga yini ngezifo ey'thizeni. Okokuqala sithatha igazi lokubheka ukuthi akuthelelile ngesifo sesandulela ngculazi. Uma utholakala ukuthi awuthelelekile, udokotela uzoku-odela i-treatment ozoyidla nje inyanga eyodwa yokuvikela ukuthi ungangenwa yileli gciwane ngoba simazi loya muntu noma unalo noma akanalo. Si-check-e futhi amagazi ukuthi awuthelelekanga yini ngezifo zocansi. Uzokunikeza futhi i-treatment udokotela ukuthi uklineke. Bese kuthi-ke laba asebeya esikhathini noma enyangeni asebesebenzisa ama-pads, iy'ngane ey'ncane nabadala abasakwazi ukukhulelwa, siyambheka umuntu ukuthi akakhulelwe yini. Uma engakhulelwe udokotela uyam-odela futhi iphilisi lokuthi angakhulelwa, akhulelelwe umuntu ebengakaze avumelane ukulala naye. Sithi uma sesiqedile-ke thina bodokotela sidlulisele kuma-social worker asuke sezokwelapha emphefumulweni nasemqondweni. Yilapho-ke okwazi ukusizakala khona ugcine sewukwazi ukuthi uphile nakho lokhu okwakwehlelayo kodwa kungakulimazi impilo yakho yonke. Kubaluleke kakhulu ukubika ngoba uma ungabikanga iy'nsuku ey'ntathu zingakapheli, lokhu ekade ngikubale ngithi udokotela uyakupha khona awukwazi ukukuthola. Kodwa uma ubikile uyakwazi ukukuthola konke. Akushiwo-ke ukuthi uma lento yakade yakwehlela akusafanele ukuthi uze uzobika. Liyavulwa icala, uyabika noma kade kwakwehlela. Nakuba ezinye iy'nsiza ungasezukuy'thola, kodwa uyakwazi ukusizakala ukuthi welapheke emphefumulweni, welapheke emqondweni. Ngoba ikakhulu kufanele welapheke wena uphile noma ngabe walimala kudala. Kodwa uma usuwelaphekile uyakwazi nanokusiza impilo yakho, usize nalabo osuke unabo. Kubalulekile futhi ukuthi ubike, ungafihli. Siyazi ukuthi kuyenzeka ukuthi lezi zinto zenzeke emagcekeni ekhaya bese kuyafihlwa nakuba ingane mhlawumpe isibikile kumzali, ebese abazali behlangana bethi akungaphumeli ngaphandle, kuzosetshenziswa iy'mbuzi, kokhishwa iy'mali noma zinkomo kugezwe igceke. Lokho siyakucela ukuthi makungenzeki ngoba lowo osuke ehlukumezekile akasizwa yilezo zinto ey'suke zikhishwe zemukelwa abantu abadala. Uhlale nesilonda aze agcine afuna ukuzibulala ngoba lo muntu osuke emhlukumezile wakhipha leyo nto, yena usuke esazi ukuthi ngoba esakhipha usengamphinda futhi ngoba usuwakhipha imali, kanti lo muntu uhlukumezekile. Siyafisa ukuthi wonke umuntu osuke ehlukumezekile abike ukuze akwazi ukuthola usizo. Kudala noma kusha, uyamazi umuntu noma awumazi, uyabika. Siyabonga.